Izolo ntambama izingxenye zoMgungundlovu okukhona kuzo umgwaqo onguthela wayeka u-N3 zihlaselwe isichotho. Nakuba ungekho umonakalo owenzekile kepha amathimba ezenhlekelele ami ngomumo. Izolo isimo sezulu besingesihle impela, sibe nesichotho, saba nemvula enamandla edale noma ethikameze kakhulu imigwaqo yethu. Lesi sigameko indawo eseMadlangeni e-Utrecht ngaphansi kwesifunda somasipala Amajuba kube khona igameko lapho kube khona imizi elimalayo, eminye yayo iwile. Kulezi gameko kodwa singakwazi ukubika ukuthi awukho umphefumulo odlulile. Amathimba ethu ayaqhubeka nokusiza amalunga omphakathi adinga usizo kuwona lo masipala. Umphathiswa womnyango wezokubusa ngokubambisana umfundisi uThulasizwe Buthelezi uthi bazohlinzeka omasipala ngezinsiza esifanele ukulekelela lapho kuvele khona izinhlekelele ngenxa yemvula. Amathimba ethu ey'nhlekelele asigadile lesi simo lesi. Ungqongqoshe womnyango wethu wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi Thulasizwe Buthelezi, amathimba ethu uwagcwalise amathafa ukuba agade isimo sezulu. Kunendawo-ke esizisabayo esibonayo ukuthi zisengozini yokuba zingaba ney'khukhula, kakhulukazi ey'ndaweni lezi esenyakatho ezinesexwayiso. Amathimba ethu ayigadile lezo ndawo lezo. Izindawo ezingase zikhahlamezeke kukhona kuzo Abaqulusi, Big Five, Hlabisa, Hluhluwe, Dumbe, Jozini, Mthonjaneni, Mtubatuba, Nkandla, Nongoma, Ulundi, Umhlabuyalingana, Phongolo noMlalazi. Umnyango wezokubusa ngokubambisana uphinde wagqugquzela abashayeli kanye nabahlali ngokulandela izexwayiso zesimo sezulu. Ezindabeni zethu kuMzansi wethu, nginguSilethiwe Ndlovu, ngibika ngiseThekwini.